Look at how the Spirit of God works. Umama ingane undodakazi lo umoya uyamanifesta. Umama naye ushayeka phansi. Uyabona uJehova ungumelusi wami angikweswela. Say you failure, spirit of failure, anywhere you are, okhalweni lami intambo, I command you, come on, out. Students, rise up. Zonke intambo okhalweni lakho emzimbeni wakho siyayishisa ngegama lika Jesu. Uthi uqedile baba ngoma wakhe nangomalume wabafaka nespirit of lust emndeneni. Uyezwa bahambe belala bazala nana nenkanuko bafaka umoya wena kohleli nezintambo zakhe emzimbeni sala kanjalo ke nobumnyama bakho. Holy Ghost. She's free. The family is free. In Jesus' name. Ndodakazi wakho oqala. Shayela uJehova izandla. Uyaqala ukufika la enkonzweni. Ngiyaqala. Shayela uJehova izandla. Mama. So mama uthe umile lapha uthi ene hey ngiyashawa kushisa umzimba wonke ubuzwani Selokhu ngifikile nje angihlalisekile. So lokufikile uhleli kahle. Hallelujah. Ngithe ngingena ekseni, ngifika la ekseni. Phakamisani ivolume asiswa microphone. Yes mama. Ngingena lutho ekseni ngifike ngena lutho sahlala lapha phandle. Mase kuthiwa singene ngathi ngiyasukuma ngabanjwa idolo la ngavuma ukuthi ngisukume. Ngithe mangiqala ngithi ngikhupha ama stepis walokho umlenze owodwa. Ngase ngitshela uanti lo esihamba naye ngathi anti nginenkinga umlenze owodwa idolo lisavumi. Wathi ubuphethwe yini ngithi mina angazi akusavumi. Wavele walokha. Wathi bebevimba wathi anti manje abakwazi ukukhweba bebevimba ukuthi ungake ungene phakathi. Wangena sekubhedile. Wangena uJesu uzowina. Ukhulume lo mndeni nengane zakho. Firstborn is my firstborn from today. Uyezwa ma? Firstborn is my firstborn from today. Even financially is my firstborn. Hallelujah. Yes. Ngase ngiyaqala ngiyakhupha ama stepis ngase ngincenga ngomlenze owodwa wathi isincenge sikhuphuke. Jesus. Ngithi ama stepis angangufika nini phezulu. Hayi ngizame ngingene mangena ngaphakathi ngithe mangiqala ngena la eminyango ngizwa ngifikele sifuthe. Ngangena ngangamtshela uanti ngahlala eceleni kwakhe. Uthe mase kuthiwa kuyasukunya kuyakhuleka. Ngaqala ngathula. Ngathi ngisathule ngathi ngizama ukuthi ngiyakhuleka ngoba bebengifundisa ukukhuleka undodakazi yena kohamba inkonzo. Benu anti bokamakhelwane mina umuntu obengayihambela. Thank you Jesus. Let us clap hands for Jesus Christ, people of God. Wow. So now yes. Bese yaqala kuyakhuleka. Ngithi bangifundisa usuku nosuku ufunda iBhayibheli nokukhuleka. Ngiyancenga nami kancane ngiyabalandela. Bese ngiqala nami ngikhuleka ka athi uyathi anti angothi thank you Jesus ngithi cover me with the blood of Jesus. So ngancenga nami kancane. Isho lento ithi ufunani la. Uyezwa ke? Ithini? Ufunani la. Ithini lento? Ithi ufunani la. Ikhuluma kuphi? Ikhuluma kumina uthi ufunani la. Habe. Ithi phuma. Habe. Bese ngiyabuka bese ngikhumula izicathulo ngiyibeka eceleni. Makithi ngiqeda ukubeka izicathulo bese umlenze yami yo2 kube ngathi iba nenkwantshi yalokheka. Nangoku Ngithi ngizama ukuthi ngithi ngiyophuma ngomnyango ngizama ukusuka. Ngibona umnyango ukude. Ngibona inyawo zami zingasuki phansi. Zalokha. Yabamba ingelosi. Sawubanjiwe. Say today. Akube usuku lami. Say students. Akube usuku lwakho namhlanje. Lumlomo. Emva kwalokho ithe seyilokhile inyawo kwase kuqhamuka umoya oshisayo. Uqale waqhamuka enyaweni ngayikhumula icathulo. Wase uqhamuka phansi umoya oshisayo.
ngathi ngithi ngiyawuzwa lo moya yashisa ukukhupha ngomzimba wonke mangithi ngithe ngiyashisa la Kuyashisa la. yasha Kuyasha. ngiyasha Nalo uyasha. ngibhaxabula Buke ma nalo uyasha. Mbuke uyasha. Uthini? Uthi ubhuti wakhe uyabhema baba uyena wenza ubhuti wakhe abhema uyafeyila nasesikoleni. Ukhulula ngisho ubhuti wakhe ke manje. ubhuti wakho omncane Phela inzalo yakho namhlanje. omncane. Inzalo yakho wesifazane iyakhululwa namhlanje. Ngokukhululwa kwakho. So kwenze njani ke sesibona sewuphambili usuthi kuyasha. bese ngisha ngazo ngokwesithathu noma ngokwesi4 yini njalo ngokuqala umkhuleko uthi angiphume ngihambe kodwa inkinga yami imilenze ayivuma ukuthi ngiphusuke. Jesus. So now how do you know ukuthi you were free? Uzweni. Ukuzizwa ukuthi before uthi thank you Jesus. Ngizwe Uzweni. lokhu ngizukhuleka ngamandla ngiyasha Jesus. ngathi ngisuka ngizwa ngidedeleka. Wezwa uzizwa yena ededeleka. Ededeleka. Sengaphunyuka. Ngegama lika Jesu. Hallelujah. Men of God, Father, I thank you. men of God, Go to the daughter. Who say thank you Jesus. Thank you Jesus. Who's that? men of God, we have the son of Umama here. Umama He- muphi? the one that This was one. testifying, yes, men Come, of God. come. And the son just cut off the ropes as well. Umntwana ukhipha intambo. Hallelujah. Hallelujah. Nikeza umntwana pause. Say thank you Jesus. Pause. Pause. Susa yonke lento. Beka izandla zakho zombili la. Uthathe amanzi phela ngqo. Wabhala u4 manje. Bobabili. Call the name Jesus. Say Jesus. Uzalwa ubani lo? Jesus. Angimazi umntana. Nangama nayo ndodakazi wami. Umntwana ohamba lo mama. Uphi? Umzali ohamba nengane. Wasa. In the mighty name of Jesus Christ. Look at the body of the child. In the mighty name of Jesus Christ. Come on, Yoko. Please. In the mighty name of Jesus Christ. Beg his hand to swing, mama. Beg his hand to swing, fold. Thank you, Lord. Set this child free, Lord. Look at his knees. Look at his body. Look at the child. In Jesus Christ's name. This is who we come for. This is about Jesus. Are you hearing that? So please, because of what you are doing, Auntie, it is Lord Jesus, forgive me. Forgive me. Forgive our son. Forgive us. Forgive the parents Forgive the for what we have done. For what we have done. Sixolele Sixolele. ngokudayisa ngomntwana. Ukudayisa umntwana. Ubeboshiwe umntwana. Beboshiwe umntwana. Khulule namhlanje. Khulule namhlanje. Ezekhululwa nathi siyakhululwa Nathi siyakhululwa. ngegama lika Jesu. Ngegama likaJesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama likaJesu. Soka. Look here. Thank you, Jesus. In Jesus' name. You are free. I declare the child free. Mama, look at your daughter. Rise up, you are free. Susanna Mtwana, rise up. Clap for Jesus. Umntwana ubebanjiwe. Umbuzo uthi ukhululwa ubani? Ukhululwa ubani lo mntwana? Phambi kwenu ukhona umthintile? Our heavenly Father who art in heaven, hallowed be your holy name. Thy kingdom come. And when the kingdom come, there are chariots of fire. I say chariots of fire. Chariots of fire. Luyanda? Uthini lo moya usongela bani? Usongela God, wakhe.
the Spirit says that ubhuti wakhe uyangiseva ulalela ingoma zami, and she held a sign 3 fingers Ngiyezwa ke, and she said ngiyezwa ke. it's Illuminati. Niyezwa ke? Akalali ulalela ingoma zami, Niyezwa hip fike hop, enkonzweni nenze izinto amapiano. eningazazi o sign language na la ngaphandle nidansa umculo lena yonke lento eniculayo thiwa ubanjwe ngani useve usathane ngomculo. Ay! Nawo kumculo. Yonke ingane ebanjwe ngomculo kaSathane la ayikhululwe ngegama lika Jesu. Any child ebanjwe ngomculo kaSathane ekhululwa ngegama lika Jesu. Holy Ghost fire all over your body in the name of Jesus. Udlala muphi umculo umfana ekhaya ma? Amarasta noma yini. Awazi noma umculo wamarasta. Umculo le Into ongayi understand engathi kwawena. abantu abadla into engalungile. Uthi useva uSathane ngomculo. Hey. Now look at your daughter. Hey. We baba. Mbuze ubhuti wakhe ukuthi kumenzeni isidakwa. Isitaka. Ubani we mama? Le spirit of lust uyagula bayagula ubhuti wakhe. Kwasho umuzi ekhaya. Yebo kwasho. Bebefuna ukubulala. So you understand ke manje? Yebo. Kwathiwa ubani oshisa umuzi? Akwaziwa. Akwaziwa. Nizwile? Kwavela kwagabuka ilangabi. Baningi imizi yabo ivele yasha amadimoni. Bathi ibona abashisa umuzi babefuna kuphuma isidumbu emndenini. Sitshela ubani? Awuyibuza ngathi sitshela ubani? Siyakwazi? Have you ever saw me? Kukhuluma umoya uvuzwa ubani? uNkulunkulu ubhaqabulayo bese ukhuluma indaba. So that nizoyeka ukunukana abantu abamnyama. Kunezinto ezenzeka because nenza ama rituals. Ni invite amadimoni. Even ngakaze nimbone umuntu evuka amathambo phambi kweni, it means umuntu omesefile ufile ngaphandle kaJesu kuphela. But anifuna ukuzwa. Uthi mama kwave kwaqaba umlilo nje. Uthi moya ithini esafuthisa umlilo sasifuna ukuphuma isidumbu emndenini. Mama, what can you say about Jesus? Ungathini nje ngoJesu? Uqala ukufika endlini kaJehova. Angazi yazi. Awazi. Ubani onamatshe eswini? Usisi wami. Yebo ekade Beka izandla la. Sikhulekela udadewenu. Uyofika umtshela uthi hayibo. Waphuma manje umfundisi bakhulekela eHis Word Ministry International. I send the word of God because God said I will speak and he will do it. According to Psalm 107:20, those stones come out in the name of Jesus Christ. In your sister's body, and whoever is a demon causing stones, it's time for you to go now. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Now look at your daughter. Look at your daughter. Look at your daughter. Mbuku ndodakazi. Mbuku ndodakazi. Wozala ma. Yambona wozala. Ubani igama lakhe? Worship him, worship him, worship him. Bateteleni. Look at your power of God. Look at Jesus. Look at Jesus. When will you believe? Rise up, you are free. Hello.
Hey. Can I ask you something, church? Can I ask you something? Do you know your pastor? Thank you, Jesus Christ. I'm free. Clap for Jesus. The family is free. Bomo, songaluat. Yeah. Songalinela. The mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Look, these people are going to influence indawo abahlala kuyona. Mabekhuleke ebusuku endaweni khona ukushintsha sekuqalile ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Until you receive it, deliverance, NG, you will know this church. You will know the God of this church. You will follow Jesus. And you will tell people about your pastor. Ngeke ungifihle. Ngeke wenze njani? Ngeke ungifihle. Ngoba you will tell them, I have seen the Lord. I've seen Master Jesus through my pastor. Guess who prayed for them? Jesus. Who prayed for them? Jesus. Who touched ishetilika mama? And what did mama do? Who touched the instruction from the Spirit. The instruction was, Mama, uyabona manje. Angithi you are free. Nqa ishet lakho. Nami ngiyafisa umfundisi wami akangithinta. Nami ngiyafisa lo. Hayi uMr Vuma. Ngiyafisa uProphet Vuma akathinta uVuma. Athi nje nqa. Qhubeka ke wena uthuka ingane zakho engabe uhaka ingane yakho mayisephutheni uthi Jesus loves you mntanami. I forgive you. You will see. I say what? My daughter. Hello. What's happening? What do you remember? Ubukhuleka uhleli lapha. Ukhumbula uhleli lapha. And then what happened? Do you see? Sikubona siphakathi kwethu, uphakathi kwethu nawe sinawe. But you don't remember what happened. And everything is recorded on video. That's why there's video to continue the Bible. Because now, if you tell her what the spirits were saying, where can you prove that without video evidence? Sacela ukuxolisa ngima. Xolisa khuluma. Ma ngiyaxolisa indlela bengibuye ngikhulume ngayo. Bekunede uma uqhamuka ngizwa ngathi ngiyakunyanya. Worship God, worship God. Come here, both of you, come here. Oh, amakhola wa understand uphiza ufuna breakthrough. Nansi breakthrough. This is the breakthrough you should desire. Come closer. Come closer to each other. Stand here. Before the pulpit of the Lord. Talk to mama. Ma uxolisa indlela bengibuye ngikhulume ngayo. Ubuthi ma uqhamuka ngizwa nginokunyanya. But when you look at mama today, can you hear that? Mama, I'm sorry. The way I used to speak to you. It is because every time I would see you, I would just hate you. You see? God not only deliverance now. Through this. Mama, do you forgive daughter? Look, mama. Abantu abakhululwayo ngomndeni wakho. Look, mama. Bayakhululwa imndeni ngomndeni wakho. The day you come to church, your generation must be released. Your family must be released from poverty.
Jesus. Mama, just say one word. Uyamxolela umntwana. Uyazi ngobani? Bekungayena. So you understand ukuthi bengayena? Hayi ngiya-understanda You kuvele understand? nje emndenini kuhlaba hlangene. Vele emndenini Vele bekuyinto nje enjalo. igceke lilonke Kodwa nje lo moya uphumile. Ngoba nawe usuhamba noJesu. Wena isho uthi I forgive you. It's I forgive you. Anele, I forgive you. Anele I what? Buka. Phinda. Anele, I forgive you. Phinda. Anele, I forgive you. Anele I what? Phinda. Anele, I forgive you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Buka kumoya we-hatred. Family disunity. Buka. Forgiveness yenzani? Buka. Jesus. Hallelujah. Buka. Musa. Focus. Buka into ephumayo ma. Buka into ephumayo ma. Yaphumelela ingane ekugcineni. Wadla mama ithukuthukhu zakho. Izokondla lengane. Mayisahlelile libandla. Oh Jehova. Hallelujah. Officer sizwe ingoma. Acknowledge God for what He has done. Acknowledge God for what He has done. Acknowledge God for what He has done. Jesus.